Na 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 na. Ay. Ethi ayiqala kancane. Ndoda. Futhi umupakishe na. Isikhathi sidliwe yinja ndoda. Isikhathi siyashiya ndoda, lento kumele siyoyenza phela. Akule sengiqedile. Bizinto la ma-G-string wakho la ndoda. Asayizwisisi lento yakho le. Hayi baba, i-G-string, indaba ze-G-string, si-G-string le baba. G-string le ndoda. Yabona lento le yakho le, inibhande elikhulu lento le. I-G-string le. La ngishayele le yami enentambo eyodwa. Ngikhumbuza le mandulo ngenkathi zoshaka. Ndoda wokho i-G-string usilala. Hawu. Hayi Kanjani? Yazini. Hayi phuthuma ndoda, ixesha limkile ndoda. Hayi. Hawu. Le ndoda le. Isikhathi. Siya. Sasa thola mama ama-grade. Ndoda ngisakutshela ndoda. Indaba ye-hip hop le ayikho. Ngitshela ngepiyano. Ah, so. Ndoda ngiyakutshela ipiyano Suka. ndoda uyadlala. Ah. Ipiyano shit manje ndoda litshela ngempilo mfethu. Advice empilo. Oh hamba ha. Ah yayihamba yabona shit manje dependa ngokuthi umamela bani uyayithola. Eh, kwamamela uNesty wena. Ah honesty si mfethu Ah. angitshela ngale yacho. Yiphi ingoma yakhe Cake Inspire? Isibhaya futhi. Ukufundisa ngani? Ah, isibhaya mfana. Ah. Lifestyle yakhe, music yakhe. Ah, you see, isibhaya lifestyle mfethu. Into abakhuluma ngayo nje yabo cherry mfethu utshwala nje. Uke wezwa nje akhuluma ngempilo akutshela nje ngelife. Bra. Khuluma ngo-cherry. Mar life mfethu. Akusi-life, i-cherry akusu-life, kwakumoshela impilo mfethu. Ah. Mina yabo into engicobayo nge-hip hop ukuthi maye zizenza ama-goat zonke. Uyabezwa nje noma bahleka. Ah, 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 ah. Ini? Ini? Very funny. Hayi. Awu bonke bahleka kanjalo nje. Ngoba ndoda ethi bonyobhesi so. Ke piano ya lona. Ah, Ah, suka. ah ngasagejana ma ngale nkulumo yethu. Ay vela, Hayi, angeke yazi- kuqala piano, piano. Azini ungangikhulumisi. Azini ungangikhulumisi for 30 minutes. Ah, shafeli. Ah vele ungangikhulumisi. Kwatela piano. Bu bu bu. Hey, hamba ha. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Mzwakhe ndoda, bengisakutshela. Yabona lo Ike, iyaphinda ndoda. Ayifani nathi. Thina sihlala soyithula phaya and umpotlo ngizwile ushisa ipapa izolo. Hayi mthuthu. Ama-G-string wakhe ashisa ipapa. Angitshele ndoda ukuthi uhleli kahle ndoda. Eh, ndoda ngabuwazi. Inhlala kahle lena. Awu. Ndoda mina nimini kancane manje. Mina ngeke ndoda ngitshela. Bayakulawula yini ndoda? Ayinkinga ke le. Eish, and sengicabanga nokumekela umuntu. Hey wangithusa. Phela lo muntu lo Van Damme, yamazi uRam. Uyangilwisa. Ngizenza isigqoko. That's why thina sifuna ama high valued women. Labo so ndoda. Lami ngitshele ndoda it's either uyayeka lo shit owenzayo or ngiyakuyeka. Kunini ngizama nje? Mfethu Isaac ndoda uyindoda ndoda. Kumele umtshele like you have to stand your ground umtshele ukuthi fuck. Ngamsana lamanyala mbili. Cause mina sengibona ngathi uyindoda lapha endlini. And mina ngeke ngiyimele lento yakhe. Awangijwayele. Hayi. Eh, ziyakhaya mfethu. Hayi mfana, ubeka ushisa iphalishi lakho mfana. Imali, imali, madoda, imali, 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 imali. Ngathi ngene i-voice message la. Athi ngidlale ngoba. Yona yo shit. Hey, yazi wena ungijwayela kabi. Wena ungijwayela amasimba yezwa. Ungijwayela amasimba. Ubhizi lapha emaphaki ukhuluma ngami. Ukhuluma ngami ngabangani bakho ngijwayela amasimba. Usungaze ungijwayela kabi futhi yazini izala manje. Right now. Usheshe futhi akunalanga lonke. Ungibone nini manje? Sithini lento ke? Biza wena. Biza wena ndoda. Esingekho thina. Ukhethele mfana, ukhethele hayi mfana yehamba uthi. Athi ngihambe ngiyoshawa manje. Ayikho indawo. Ayobonana bafethu. Ekuseni. Eh, basayitshaka indaba zemithwalo. Balawula kanjani? Ngijwayela amasimba yazi lo. Ucabanga ukuthi uzokhuluma ngami kubangani bakhe kanje? Ha, Uyeza la ngizombonisa amasimba lwakangazi. Sesithi ngiqedelele nencwadi yami. Bathini la? People are messed up, unhappy and depressed. And their attitude to the world and everyone in it simply reveals their inner condition. So don't feel too guilty when you are on the receiving end of one of the following. You are probably not the one at fault, so don't take it too personally. Awu mama. Uyaphila kodwa. Oh, so fikile. So fikile. Ke a utlwa mo founung gore no mpatla. Hayi wena ungijwayela kabi. No, ungijwayela kabi. Ubhizi uyakhuluma la nabangani bakho niyakitika kumnandi niyahleka. Kenzeni? Niyahleka kumnandi. Hayi wena ungijwayela amasimba. No, uyangidelela. Maseko. Manje ngiyakubona sewusigaqagaqa manje unamandla, unamandla. Eish. Buka ne buka ikepisi ihleli kanjani? Sewunamandla manje wena. Beka ikepisi kahle please tu. Ungangidini. Ungangidini ungangikwatisi. Already ngidiniwe. Enough ngikhathele. Yini? Yini? Aso. Yini? Awusalaleli, awusalaleli yini? Usukhulile manje wena sewumile amasisi. Sewumdala sewubhuti. Angizolalela. Hayi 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 hayi. Izitsha igeziwe. Zigeziwe izitsha. Ngizozigeza izinto. Hamba uyigeza manje ngifuna igeziwe. Ngifuna igeziwe izitsha. Hawu. No upheke nokupheka. Ngifike sekuphekiwe ngifuna uma ngifika lapho ngidle ukudla ngisuthe ngilale. Ake ngisebenze wena mina. Angeke. Yes sis. Yazi lo mfana. Attitude of amazing achievers. Ngiyayithanda le ncwadi. It gives me power. Ah, sephelile 30 minutes ayi. At least. Uchintshe i-topic. Change topic bekani? Maskandi. Uyabona Ke. Ayabheka. Ungasangikhulumisi for 2 days futhi hayi. Ahamba. Kwatela ba honest. Ngasuka. I've been shining on the city lights. All this doubt around me, damn, but look, I got it right. Don't you try to hit me, now you live a petty life. All those nights I laid awake, I pray for better life. Now I wake up with a baddie like I said I might. This a better life, you never tried, I bet it right. This a better life, you never tried, I bet it right. You been stuck just where you at because you never tried. Want a better life, I had to try, I bet it right. Yeah, I just took a chance and yeah, let me right. Look, I just took a chance and yeah, I rolled the dice. Yeah, women, I'll be bad because the vocals nice. But yeah, I must admit that this ain't overnight.